Asinibinge nonke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. This is Bishop Vusile Buthelezi from Power of Praise International Church Kwandengezi. Yet once again, thank you so much ukuthi siphinde sihlangane la e-studio sethu, studio 915, whereby sizothi uNkulunkulu unamandla okwenza izinto zenzeke phezu kwempilo yakho. Today bazalwane, I have a short message njoba kuyi Thursday. You know sonke sazi ukuthi here in our studio kunamazwi esilethela wona amafushane nje kafushane abasidingayo 0620950026. Kunezwi kaNkulunkulu engifuna sikhulume ngalo namhlanje encwadini kaGenesis, the book of Genesis chapter number 37. Sizofunda nje uverse number 18 bese siyathandaza. Fundeka kanjena ke, bambona esekude engakasondeli kubo, bamenzela ugobe lokumbulala. Bakhulumisana omunye nomunye bathi, bheka inyanga yamaphupho iyeza. Father, we bless your name. Father, we give the praise unto your name. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu onamandla onke ngezwi lakho namhlanje. Bless those who are listening, bless those who are watching. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, we bless your name. Thank you. Amen. Bathandekayo enkosini, namhlanje sizokhuluma ngencwadi kafushane. We all know the story of Joseph. Sonke indaba kaJosepha sonke siyayazi ukuthi uma uyilanda from the beginning, the Bible says uJosepha wayekade enabafowabo. uJosepha kwakunezinto uNkulunkulu ayekade ekayikhuluma phezu kwempilo yakhe. Kwakunamaphupho uJosepha uNkulunkulu ayiwakhuluma phezu kwempilo yakhe, but the difference was that uJosepha wayekade engawazi incazelo yamaphupho abo. So the other day kwatholakala lapho esexoxela khona abafowabo iphupho ukuthi kwenzakalani. So now cutting the long story short, the Bible says ngelinye ilanga kwafika la khona abafowabo bekade behlanganyela uJosepha bemenzela ugobe okanye bemenzela ugibe lokuthi bambulalo ngesizathu sokuthi uJosepha was the chosen one, wayengokhethiweyo kaNkulunkulu. Namhlanje sizobeka izwi phekwempilo yakho yokuthi lithi iBhayibheli molifunda uJosepha abafowabo bambona esakude. Ake ngitshele ngithi kuwe namhlanje, uma ugcobo lukaNkulunkulu luphezu kwakho, if the anointing of God is upon you, if the grace of the Lord is upon you, abantu bazokubona from the distance. Ugcobo liyayidonsa izimpi, ugcobo liyayidonsa izitha, ugcobo liyadonsa abantu abazokwakhela ugibe, ugcobo liyadonsa abantu abazokwakhela ukuba bekubulale. Lithi iBhayibheli mawufunda kahle lapho uJosepha wabona abafowabo bekude, and wayengazi uJosepha ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe. Ake ngitshele, your enemies can see the hand of the Lord upon you. Your enemies can see the grace upon you. Kunezinto ezaziwa uSathane ngempilo yakho wena ongazazanga. Khumbula uma ufunda incwadi kaJobe, lithi iBhayibheli uSathane wakhuluma noNkulunkulu wathi, wena Nkulunkulu ngiyazi ukuthi uJobe ubekeli umusa phezu kwempilo yakhe futhi umbiyele. Ake ngitshele, uJobe wayekade engazi ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakhe, wayengazi ukuthi ungobiyeliweyo, kodwa the enemy can see the grace of the Lord upon you. Once again, read the book of uDaniel. Lithi iBhayibheli ubaba wakhe uDaniel wayehlezi njalo emthumelela ukwalusa ehlathini, emthumelela ukwalusa endaweni ezazinamabhele, endaweni ezazinezingonyama. Ake ngitshele nabafowabo bamzonda uDaniel ngesizathu sokuthi uma kuphakanyiswa uphondo inkazimulo kaNkulunkulu yehlala phezu kwakhe. Ngizothi kuwe namhlanje, the grace and the anointing can draw the enemies. Ugcobo lukaNkulunkulu lingadonsela izitha zakho. Ngizothi kuwe namhlanje, the more u-attackwa, the more abantu bekuzonda, the more abantu bekuthuka. Nkosi yami, lithi iBhayibheli uma lifunda kahle uthi uJesu, jabulani nithokoze uma abantu benithuka ngenxa yegama lami. Ake ngitshele kwayena uJesu bamthuka ngenxa yokuthi i-anointing kaNkulunkulu yayiphezu kwakhe. Ngizothi kuwe, the more kuneziphi obhekana nazo, yazi ukuthi ugcobo lukaNkulunkulu phezu kwakho.
izinto obhekana nazo ayizami ukuzokubulala kodwa zizo-identifya amandla kaNkulunkulu aphezu kwakho. Izitha obhekana nazo ayizami ukuzokubulala, but there's a grace of the Lord upon you. There is a wisdom of the Lord upon you. There is victory upon you. There is mercy upon you. With anything that you touch, God is going to multiply it because of the anointing is upon your life. Ngizothi namhlanje kuwe, your enemies bangazama ukwakhela ugibele ukuthi bakubulala as like they did to Joseph, but abazanga ukuthi ngalesikhathi bemakhela ugibe lokuthi bayambulala. It was an elevation. That was the divine appointment. That was a divine grace that was sent by the heavens ukuthi bemlahle ukuze ngelinye ilanga aza kuba inkosi aphinda azobona mhlabona. Ake ngitshele, sometimes ungabona sengathi your life is going through some difficulties. Sometimes you can say, my life is going through some darkness. I can't even see. I cannot even identify the destination of the Lord. But the hand of the Lord is upon you. Athi uDavide, isandla sikaNkulunkulu athi wena Jehova ungizungezile emumva nangaphambili, wabeka isandla sakho phezu kwami. Besethi surely goodness and mercy shall follow me. Impela okuhle nomusa kuyakulandela. Ngizothi kuwe namhlanje, ngenxa yezinto obhekana nazo zonke zisho ugcobo likaNkulunkulu phezu kwakho. May the good God bless you. May the grace of the Lord be upon your life. uNkulunkulu akubusise. Whatever you touch, whatever you say, whatever you pray for, let it be manifested upon your life in the mighty name of Jesus Christ. We thank you. May good God bless you. God bless you. God bless South Africa in the mighty name of Jesus Christ. Amen.